kuyenzeka umuntu efuna ukuhlola ngendlela ethandwa uyena angazi noma beyizwa and uthothi umuntu uhalela kube yile inkinga yakhe kuyenzeka uthothi phela idlozi lo muntu ulihlola into yena kodwa nginxa ukuthi umuntu uye ehalela inkinga yakhe kube yile ehalela ukuthi nami nginemoya kanti uhlushwa into ethi imoya baningi abantu abahlushwa ngithi yona imoya ehlushwa into ethi imoya umuntu ethi nginemoya nanihamba odla amagobo ngolutho manje ke kunabantu abanjalo uthothi hayi ngoba engahloleka ngoba yena ukehalele ukuthi lento injani futhi lento mesengenile kuhlanyisa nje ikhanda uyibona izinto yabona uma ngabe ufica umuntu enamabhaya u20 u30 quantify ilashwa ayi ngempela ikhona inkinga hayi asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokuthini izinto amafasha abahlosile bathi usokhulu sokhokho bewe asisakwazi ukukhuluma nogogo bungayesethu wewo sakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlebulela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekhona nenyanga zamanga isinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga wathi ngithi kunina benkashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha sishaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyela khona umfanekiso oqoshiwe makuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa umshana wakofuze fulelo mashiya amahlangatha azoshumayela umzukulu kaMdumo igabeni mabanga likathumbula tshatatsha utshatatsha kapheshe upheshe kaMaguyane uMaguyane kavaphi uvaphi kaNokhonyo kuhlala kuyintokozo ke bafowethu ukuthi ngifike kwi channel ethe enkulu impunga yesintu TV namuhla ke bafowethu angihambi ngedwa ngihamba nomakhosi uMadida uSbhozabhoza mne wethu angikubingelele ngikwamukele kwi channel ethe enkulu awu yabo njani kodwa mfoka mbanjwa hayi kuyaphileka nami ngicela ukubingelela kuwena mase ngibongelela babukeli kule channel enkulu kangaka ngithi hayi uyaphila ke ufana lo ka umshana koMadida kokhulisa isalukwazi esithuma pheri yimi lona ngilapha emkhambathini manje ke phela sengizama ukuyimela kodwa ke ngokuzala ngaseginga indlovu emoyeni sabeka mne wethu asiphinde futhi sikwamukele la ku channel ethe enkulu kangaka impunga yesintu TV okungijabulisayo ukuthola incingo hayi ngeke ngikufihle phela lokho kunabantu impela balobe ngifonela bethi cha siyabonga besikumakhosi uMadida yebo lento kade engixakile kodwa umakhosi uMadida ufike wakwazi ukuthi ayixazulule nami ngiyimpunga yesintu ngithi isandla sedlula ikhanda uma abantu bekwazi ukuthi bashaye bancome ngikusho lokhu ngoba bashayile mne wethu bancome wayezwa lo hayi ukuthi mhlambe mbukelo wempunga yesintu ngiyapolitika anginayo ipolitiki kodwa ngikusho lokhu ngoba bancomile kanti umne wethu nangu futhi uyafinyelela kwempunga yesintu sengathi njalo singaqhubeka umsebenzi wethongo siwenze kahle nabantu futhi sibahlonipha abantu yebo uyabona mne wethu kodwa mne wethu kunomuntu la ongakwazi ukuthi masikhuluma ngomakhosi uMadida sikhuluma ngobani ositshela ukuthi umakhosi uMadida inyanga umthandazi isanusi njalo batshele mne wethu ukuthi uyini usebenza kanjani balaleli lona ke umakhosi wakaMadida uyisangoma kahle ngisangoma siyabhula into uma ufika nayo la ekhaya ukufika na ukhulume usho kushoyo kodwa ke ngiyangikholela ukuthi fanele kubhulo kuyahlolwa ke ekhaya ke kubhulwe mase kubhuliwe mase ke nami ngithatha imiyalelo kwabantu abangibathayo ukuthi ke lo muntu singamsiza la simsize la kusebenzeke lapha amakhambi akhona ke ashiya ngokushiya ahamba ngokushiyana ke khona newashi kuye kubonakala ukuthi lo muntu ofanele isizwe kanjani kodwa nje ilese ukhuluma nazo sangoma sasonta kodwa phela ngekhathi zasodwa isangoma nje impela sakwaze ngihamba naso sonta kakhulu ke sengithume sona ke sontweni mase sibona ngasahlala siyathetha sithi angivakashe sasiyiRoma kodwa ke ingilosi ikhona nje nezasesontweni ke ephakameni ikhona ingilosi yakhona sike ifika ubona ngagundla akugundeki yisho nje angazi nami indaba ngagundeki uyazi kukhona umfanekiso oqoshiwe amakhehlathi ake ngifike ngizokhuluma ngawo ngifundisa abantu mayelana nesihluthu kodwa ngisukela laphana ngingezile ngokuthi mhlambe isihluthu ngikhuluma ngaso ngoba nabo ngiyinhlalisude
ngikhuluma into esho amakhehla ukuthi wona ayingagondi ngesikhathi sendulo. Ngiyabonga Kodwa lapho. kufika kandlebe zikhanya ilanga. Uyena umuntu owafika wathi abantu abagondi. Kodwa ke mbukelo siyothola lo mfanekiso oqoshiwe mhlase kufika ithuba lokuthi ungene. Wemadida. Kunento mnewethu edida abantu abaningi. Engifisa ukuthi siyikhulume. Ngifisa lento ukuthi siyikhulume kahle mnewethu. Ngifuna sikhulume indaba yokuhlola. Wezwa lo? Ngizwa kahle. Umuhle kakhulu wena ngoba umuntu vele ohlolayo. Uyabona lo? Ingakho ngifisa ukuthi sikhulume le ndaba le yokuhlola. Uyabona njengoba nje ngisayibeke esithebeni kuphela ngingakayiqobi. Ngiyafisa ukuthi uma mhlawumbe ungayiqoba wena le ndaba yokuhlola ngoba umuntu vele oyenzayo. Mhlawumbe kunezinto ezamaphuzu ozofisa ukuthi mhlawumbe sizithinte kule ndaba yokuhlola bese mina ngiyazibamba ukuthi okay enkulumeni yethu ngizobe sengikulandela ngombuzo ngalento okade uyibalulile. Ngifuna umnotho sikhulume nje indaba yokuhlola. Angifuni ukusho ukuthi mhlawumbe ukuhlola kuhle kuphi noma ngifuna nje sikhulume ngokuhlola. Yebo, ayi wathinta indaba ebaleke kakhulu leyo kuhlola. Ngoba izangoma zini ngangaka nje zishana ukwenza, mekuthiwa kushana ukwenza sokushana ukuhlola. Kunjalo. Uqala lapho phela ngeke uthi ngifika ngigula wena futhi uzongelapha. Uzongilaphani ungazi. Fanele uqale kuhloleni ke uhlole uzwe ukuthi wena ithunywa idlozi konke kuyini lento egulisa lo muntu. Yena ngasho ukuthi uguliswa yini wena ulalele la ukuthi yini lemgulisayo. Ngoba umuntu ke fika ezokutshela uguliswa yini umlalele lokho akushoyo. Wena usuyathola umsuka walokho ukuthi yini ke legulisa lo muntu ukwazi ukuhamba kulapha lo muntu ngoba uzothi ngelilanga ulalele yena ekutshela ukuthi unedlozi kanje uthi uyathola kuyile idlozi leli. Unento nje ekuthi umdliwa nje imbulele noma umdliwa wakade uyisangoma wangasebenza naye lo muntu othi umdliwa nje wakubo wangasebenza kwayena noma kunabantu abathathana banezichitho lapha ethi umuntu kunamathunzi lokwazama ususa amathunzi athi isichitho sekhehleni ahambe eshayene ngaso sabuya kuyena asilapheki kalula ke leso ngoba faqala kuyosuswa la manje ukuhlola kukodwa kubalekile indlela esimanga umuntu ubone ezethi umuntu khona izangoma ezithi mina ngangisebenza ngiphume ephehlweni kodwa ngavalwa akavalwanga kwafika abantu abathatha babili bezohlolwa futhi wahlola into engekho bahamba mesethi yena wavala akavaliwe lo muntu ukuhlola lokhu akakwazi noma akakaqedi ukufunda kahle ukuhlola ngoba phela ukuhlola akuyinto ozobe uyifunde nje manje into ohamba nayo ukhule nayo nedlozi elikhule lazi igcina lithemba ngoba isithunywa sisebenza ngokuyithemba kunjalo so ukuhlola kubalekile kuyinto ebalekile ukuthi abantu beyenze kodwa futhi singakuphiki ukuhlola kuze kweqa kufunakala uzohlanya uyazi umne wethu kukhona umbukelo wempunga yeSilo TV bayalalela futhi bayalalelisisa wayibona leyo nto omunye uzothi mina nginenkinga engiyaziyo sikhona nesidingo sokuthi ngihlole nginenkinga engiyaziyo noma umadida usholo ekutheni mina njenganomuntu osizayo kufanele ukuthi angiqale ngikuhlolele kuqala wena usukufuna ukuthola isiqiniseko wena noma usukufuna ukwenzela lo muntu isiqiniseko esithi umuntu uyazazi ukuthi mina nginenkinga enje wena into ekwenza ukuthi manje uqale phansi lo muntu umhlolele ekubene yisho yena inkinga yakho ukuthi nginenkinga enje usukufuna ukwenzela yini isiqiniseko noma usukufuna ukwenzela wena ukuze uma umelapha kule nkinga ade yakhe kube ukuthi umelapha ngokweqiniso ngisuke ngenzela ukuthi mina nelami idlozi lele ngiphethe silapha into eyiyona uzofika usho wena uthi mina kunento kanje angizwe mina ukuthi labantu bese silapha bengikhiphe lo myalelo ukuthi lo muntu umsize kanje ngoba ngelanga eyovese bethi hayi omnika amanzi usawuzama umuthi lutho so manje ukuhlola kubalekile ukuthi mina ngazi ukuthi wena uphetheni kunjalo unani ngoba phela manje mengizozwa ngawe kuyingozi kakhulu ngeke asithi nje unemoto uyayizwa ukhala ithini ufutshela umakhenika inkinga ikhala isonto kanti akile isonto ibearing balekile ukuhlola uthi wena uzoza ukuthi umlenze lokuphethe kanti lo mlenze khona la usuka khona mina ngihlole umlenze okuphethe kunogogo wakini owahamba naye phethe umlenze mhlawumbe nesilonda wangagezwa sekumkhokha kahle sefaka ngihlole ukuthi yini mina le fanele ngilaphe so ukuhlola ngave kubalekile ukuthi sazi ukuthi ngoba nifikile nje ninani sengathi mase ngihlolile ke ususho ukuthi kunje sengiyabona ukuthi wabona nje uzofika wena uthi uphethwe yilento amakhosi esho ukunye tholakala ukuthi lento ekuphetha bese isuswa yilento wena uhamba uthi uphethe lento abantu nje abaphuthumayo kulapha umuntu antakalaphi
inqikithi akafike empandeni kanti impande ulephe inkinga yempande ukuthi yini lenayo ufika empandeni yaso umsuka walenkinga le muse mama lapho umuntu igejana lapho kwabantu uthola ukuthi ke usuzo wabiza imali ezinkulu ezingaka enxa lenkinga uyilapha kanje kanti lo muntu akuyona lenkinga uyilapha uthola umuntu wakho uyasebenza kodwa manje wena usuka lapha into engeyona ngiyakuzwa mina madida kunomuntu othola ukuthi uhlushwa mhlambe isifo esithile mina wethu uthola ukuthi mhlambe phakathi kwekhaya bonke abantu bakhona bayalimala bayagwazeka make kwasuka umsindo kwakhona umuntu okhipha umbese uyagwazeka lo muntu uma ngempela lo muntu inkinga uyayazi ukuthi uyagwazeka bonke kubo bayagwazeka kodwa uma ngempela kuzohlolwa uthi kubonakala ukuthi baze bagwazeke nje indaba kanti kungenzeka ukuthi phakathi kwekhaya kunomuntu vele okwaba nenkinga ethile lento isiwumkhokha isiyabavukela lo muntu uyakhuluma abanye beze bekhohlwe becupha idumbu lapha bemnike ubaba ekhaya isikhali mebulewe bazogwazana labo bantu laba ngiphola manje ufuna ukususa lesa sikhali so manje izithi kanjalo ufanele ukuthi mesenze umcimbi abantu njalo kuyaliwa la ekhaya so fanele ukuhlolwe ukuthi yini lenze ukuthi kuliwe thothi nangempela lo mcimbi uwenzeke kahle kodwa bazolwa so la ekulweni khona into ehambisana nakho so kubalekile ukuhlola ukuthola ukuthi lapha kuzolashwa kanjani kahle ukuhlola kumhlahlandlela ukuqala kulapho umuntu buke madida konje uthe utholakala kuphi ngisemkhambathini mina enkanyezeni abangake ngoba lo muntu lo buke mbo uyafisa manje ukuthi naye kulenkinga yakhe engathi angahlola ukuzeza ukuthi ingalunga kanjani kodwa manje ukeKapa usho ukuthi ngingasuka eKapa ngize kwaZulu Natal ngizela ukuzohlola kungabe madida wena uyakwazi ukuthi kumuntu umhlolele ocingweni umuntu angasuka eKapa angasuka umuntu eGoli angasuka umuntu uphesha kwezilwandle uzohlola khehla ukuhloleka efonini kuyahloleka baningi kakhulu esengibahlolele khona salaphana sasizana safika nje uthola umuntu usefese ezolanda lo mithi omunye ngizama ukumenzela ezinye indlela ukuthi ayithola imithi omunye efike ethola usizo ephindele emuva hayi baningi nje sibahlolele efonini kuyahloleka nje futhi ukucaca umuntu ephenduleke futhi uma enenkinga ngimtshela ukuthi lokwenza kanje khona nje omunye ngesonto elizayo ozofika naye usuke eGoli ayihlolelwe khona efonini uzolungisa nje lokho kwamathambo nani naye inkinga ke madida mina ngisanenkolelo yokuthi ngikhulumela umbukelo wempunga yesintu ayikho lento yokuhlola efonini umuntu kufuna afike emakhosini azohlola kunomuntu osho njalo othi ayikho lento yokuhlola efonini uhlola kanjani efonini ekubeni isigodlo sibe sile kini indaba ngingafiki mina esigodlweni uchitha amathambo ushisa impepho kungabe ukuhlola madida ngokwefoni ake ngiwenze lesibonelo mina ngiyimpunga yesintu uma umuntu efona sikhuluma naye ebuza izinto ezithile amakhehla kumina ayakwazi ukuphakama ngoba afika njengomoya wafika wadinga ukuthi umuntu azafike emphelandaba kodwa umuntu uma efuna ukuthi ahlale namphansi uyakwazi ukuthi afike emphelandaba sixoxe naye nakhona ngizobe ngisambethwe yona amakhehla ocingweni futhi uma efuna ngimnika isikhathi nakhona azophakama kimi lolwazi abezolithola emphelandaba uzolithola noma esecingweni kodwa ngifisa ukhulume ngale yokuhlola ukuthi yenzeka kanjani madida ukuze umbukelo wempunga yesintu TV angabi nalo uvalo umezwa kukhona umuntu othi uyahlola ngefoni lento singayenza nje ibelula lapha ekhaya mekuhlolwa ngisho ufikile lana amakhosi ake ufuna igama lakho nesibongo noma nendawo ohlala kuyona bese ngibuza kuona umuntu okanje kunjani azobe sesho uma ungale afuna igama nesibongo ngikhuluma naye efonini ngizwe izwi lakho yonke into kuyenzeka lento lena senze belula nje kubantu futhi abantu besifazana umuntu wesifazana kanqene bese kufonela ethi ukuphi thothi ngempela lapho khona ukaganga udonsa ngani ngiyashuka so lento yokudonsa yokuhlola yomoya umoya uyezwana umoya wodwa usuka la ungasupho imbali nje zitshaleke emoyeni ziyahamba izize ifike lapha ifika khona so lento yokudonsa efonini ukudonsa emoyeni okuhlola into eyodwa uyakwazi nje uma umuntu eqeqeshekile isikhathi esiningi amakhehla esho ukuthi ifuna engayazi noma engayifuni kodwa ayikwazi ngisho wabuza noma isiphi sami sokuhlolela mhlawumbe sokuthi yena indlela ayiyona ethi akafuni ukuhlola efonini kodwa ke thina yoba seyifundele nje futhi leyifundiswa ikhona ngoba phela mina lento lena yokuthunya yabona umuntu ngempela uma kwakhuluma
wamuzwa uyakwazi ukumdonsa uthi wena kuyilokhu lokho ukuthi yabona mina makuthiwa ngemsakazweni ngizokutshela into ongayazi ngingakazi ngitshele nombukelo wempunga yesinto angayazi yabona makuthiwa mina ngemsakazweni ungangithatha manje ungisemsakazweni uma ngifika ngizofika ngiqale ngibiza amakhehla kuqala bese ngibiza ushembe ngikhuluma kancane uhlelo malisaqala ngikhuluma kancane ngithemeleze ngibiza amakhehla uyabona umlaleli uthe eqala ebuza engakaqeda umbuzo sephakathi nendawo vele ukuthi angimphendule yina umoya wamakhehla iwona osukuphezulu usubona futhi lo muntu uzobuzayo ayithi lento nje uyayibona mina abantu abasondele kumina kakhulu umama ongizalayo kubo gogo bahambe manje sekukhona amafoni sekukhona uma ukhuluma nabo batshela ukuthi abakhuluma nogogo namakhehla ukuthi sokwaba nento kanje so manje ilento kanjalo ke lento lena ukuthi lento yedlozi ufase siunderstand liyithina siyilona abantu bebenza iphuthu ukuthi idlozi into idlozi lokuqala wena kudlulela umakho udlulela ubaba kudlulela nguwe ngixolisa ungena emlomeni into zethu vele zabantu abamnyama ungena emlomeni ungabozwa abantu bethi into yabelungu ukuthi umuntu umlinda hayi uyoyithi umntwana nje thina singenana khona impela emlomeni kunomuntu ke manje mina wethu uyafuna ukuhlola kodwa manje wakwayo ukohlola bafike bangamshayela khona wena ungathini kuyena umbukeli uma ukuthi uyeza uzohlola kuwena ethembe yini okokuthi uzofika umshayela into ekuyiyona ngqo uyalethemba yini ithobo lakho angifuni ukuthi wena uyazethemba yini ngenkatheza ethi uzohlola kuwena noma eyenze appointment yocingo ezohlola uthi lo muntu loyo akabe nethemba lokuthi uzomhlola into ekuyiyona ngqo hayi akathembe lami idlozi akusoze la ngitshela manga lelisho njalo iculo esathwasa ngalo nalapha engiqeqeshwe khona ngiqeqeshwe inkakha iyaziwa njena yashaya umhlahlo uyahlola impela into esayifundisa nje amagama abantu ngoba ngifuna ukusebenza ngize ngiguge waqala wakhuluma amagama abantu ngeke uguge ngeke ukwazi ukusebenza uze ube mdala ngoba uzohamba ube nenkinga ngoba siyalapha siqhathe mina lapha ekhaya nje uthi uma efika ngasubabuza bonke ngiyabatshela ukuthi la ekhaya ke akuqhathwa kuyelashwa mekunukile iphutha angizibi uzonuka ngizokwelapha so umuntu osethi kade asehlola akeke zame ezothi uzohamba kanjani odela imidlozi ngelingitshela manga nokuthi ke bafethu kuyenzeka umuntu efuna ukuhlola ngendlela ethandwa uyena angazi noma beyizwa ndeni uthothi umuntu uhalela kube yile inkinga yakhe kuyenzeka uthothi phela idlozi lo muntu ulihlola into yena kodwa nginxa ukuthi umuntu uye ehalela inkinga yakhe kube yile ehalela ukuthi nami nginemoya kanti uhlushwa into ethi imoya baningi abantu abahlushwa ngithi yona imoya ehlushwa into ethi imoya umuntu ethi nginemoya nanihamba odla amagobo ngolutho manje ke kunabantu abanjalo uthothi hayi ngoba engahloleka ngoba yena ukehalele ukuthi lento njani futhi lento mesengenile kuhlanyisa nje ikhanda uyibona izinto uyabona uma ngabe ufica umuntu enamabhaya u20 u30 quantify ilashwa ayi ngempela ikhona inkinga hayi ngiyabonga mina wethu asiphethe lembenge bukela impunga yesintu TV uma kuukuthi uyafisa ukuthi uhambe uye kohlola nayi inamba kaMadida nangocingo sekubekile ukuthi akavumi ukuthi usuke eGoli usuke eKapa ubheke emkhambathini uye ukuhlola naso cingweni uyakwazi ukuyenza lento usephinde wachaza futhi ukuthi lento yenzeka ngomoya wesithunywa nami nje ngiyimpunga yesintu ngiyakufakazela lokho ukuthi ukuhlola ngokocingo into eyenzakalayo leyo ngoba umoya esisebenza ngayo thina njenganabantu sisebenza ngomoya wesithunywa isithunywa sikhuluma ngokomoya isithunywa asidingi ukuthi uzochithe phansi amathambo yebo umuntu ohlolayo ngawachitha phansi amathambo kodwa uma enesithunywa futhi naso siyakwazi ukuthi sidonse naso isithunywa bese izinto zakho zikwazi ukuthi ziqaqeke ngendlela akwazi ukuthi yonke lento oyidingayo eyinkinga yakho akubonele yona uma ke ukuthi ke mhlambe ke nawe kude inombolo lezo lokuzibona zakho umakhosi uMadida izibhala ukuthi Sbhozabhoza mushayele kuzona umthinte mne wethu nangokumuntu mhlambe lo usefisa yena ukuthi nje eze kuwena nje azohlala phansi nawe angene esigodlweni sakho ngoba ngakungaya nami khona abalozi mhlambe ngifuna ukuhlolelwa abalozi ufuna ukuhlolelwa abalozi ufuna ukufika khona ngqo okumthatha umbeke ukuthi uhamba kanje azayofika le kwaphuma uphila lo ufuna ukuhlolelwa ke ufuna ukuza ngqo esigodlweni
ngisemkhambathini enkanyezini uma ehamba ngemoto N3 uyozijikela infit no line park uyohamba lapha ebuza inkanyezini esikoleni eprimary uyobe sengifonele selapha kodwa kuhle ungifonela ngayizolo ungangifonela usuza ngoba uyothi antangikho ngiphumile ngiyosebenza ogibelayo engagibela suka la egibele ezeMaritzburg umfike eMaritzburg ehle ku Street ebuza igarage kuthiwa isephuma noma iGavenda Space lapha ebuza imoto ezenkanyezini umfike enkanyezini uzothi uwehle embhoshonge nezansi ama taxi amaningi asayazi uyocheka kamakhosi bazomkhombisa ukuthi kuphi enye indlela futhi yokuza ungagibelwe uye ePhayintana uceleze intukusweni uceleze enkanyezini enye indlela leyo enye ekhona futhi imoto ezenkanyezini zikhona la edrobheni kodwa kufanele umfonele ngayizolo ngu-organizele ngoba zisuke ekuseni la ngo-6 ngo-7 enye ngo-9 enye ingo-5 ntambama kunjalo-ke. Asibonge kakhulu-ke mbukelo wempunga yesintu TV ngokuthi ubukele umfanekiso oqoshiwe uMakhosi Madida usekwenze kwanogwaja omhlophe ugijima ehlungweni ukuthi nakuba inkinga yakho uyazi kodwa yena njengomelaphi wendabuko into eyenza ukuthi afune ngokuqala ukuhlola usuke efuna ukuthola ukuthi ngempela lenkinga wena obona sengathi iyona yini uwenzile kumfanekiso ukuthi kwesinye isikhathi kuyenzeka umuntu azibonena kungathi unemoya wembethwa abantu abadala kufanele abisangoma kanti hayi ngoba nakunjalo kukhona isimo somdli wesikuwena naso sasiyisangoma manje lento kuwena ukusho ukuthi wena wembethwe yidlozi engelona lakini leyo nto idinga ukulashwa njengoba ubone nje abantu bebaningi kangaka bethi banemimoya yabantu abadala baneziphiwo zabantu abadala bayahamba bayokuthwasa kodwa ukusebenza kuko ubeke kanjalo ukuthi kuyona ke into esuke yenza ukuthi aqale ngokuhlola kuqala ngoba usuke efuna ukuthola isiqiniseko yena nethongo lakhe okuwukuthi lenkinga othu nayo iyona ngempela bese ke futhi ke bonke laba bathi mabeya kohlola bese bayebona befuna ukuthola leto ifunwa yibona abake abame kancane Sbhozabhoza abayazi ukuthi inkinga yini ngoba ningathola ukuthi lento efuna kube yona kuyona umusuthi wena umuntu ubhedi lanti lutho wena khona ubuyifuna wena kushiwo ngawe asithi uzohlola nje ufuna ukuthi indoda yakhe enjani mina ngeke ngihlola nomjolo kwesinye isikhathi Thothi izinto yakhe yenza kokho wena khona into ekuwena thothi umuntu akafuna ukuvuma ukuthi imbangela Siyacela ke mbukeli ukuthi niwuthathe lo mfanekiso oqosheni udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese siqhubeke subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga Sengathi